Umndeni nomndeni uNkulunkulu uyekhethe oyedwa azombusisa nje azomphumelelisa. Lowo muntu ngempela ephumelele, esebenze kahle, ebe nemali. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngisho umndeni usuthembele kuyena, uyena ondlayo ekhaya, uyena othenga impuphu. Ethi umuntu mase sekubona lokho, bese yaqala manje engena impakamo. Bese yaqala manje efuna bemphathise okaNkulunkulu, efuna bemkhonze, bemkhothamele. Ngaleso sikhathi zonke iy'mbusiso asuke ey'thola ngokuthi ondla ikhaya ziyajika iphenduke isiqalekiso. Ngoba ngaso sonke isikhathi yena uhleze bakhumbuza ekhaya ukuthi uyena othenga impuphu, uhleze bancekisela. Ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi ngisho engone ngenza iphutha, akafuni ukusolwa. Ufuna ukwesatshwa nje, yonke into evunyelwe kuyona, ngisho ngathiwa leyo nto leyo into ebhedayo, kodwa ufuna ukuvunyelwa ngenxa yokuthi njengoba kuyena ophiwa amandla nje la ekhaya ukuthi esebenze, uyibona sewuNkulunkulu. Ibuhlungu-ke leyo nto leyo ngoba njengoba wondla nje ekhaya, unikwa amandla. Unikwa amandla ngoba kuwena okusuke kufanele ubhekelele ikhaya. Kahle kahle awukho umuzi ongenayo umuntu ophumelele empilweni. Ngisho kungahlusheka kodwa kuba khona lo yedwa oyephumelele empilweni. Ngaleso sikhathi leso kusuke sekufanele kube uyena ofukula abanye ebaphumelelise. Kodwa mawukuthi leyo nto leyo iqondane nomuntu oyicabangelayo yena kuphela, onomona, uyaye engakuboni lokho. Uye futhi engafuni ukuthi kube ukuthi ngempela uyabasiza abanye abantu. Uye ejabulele khona nje lokho ukuthi bayamkhonza, bamkhothamela, ephinde bancekisele. Uthola ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ethenga ukudla noma mhlawumbe emaxatshana elokhu ebakhumbuza ukuthi uyena uthenga ukudla la ekhaya, ezethembise nokuthi uzosuka ayeke. Ngaleso sikhathi leso uyadinwa uNkulunkulu osuke kuphela leyo nto, iyadinwa ingilozi esuke ikuphile lowo msebenzi loyo. Ngakho noma ungondla lokudla lokho esuke bekudla bese kwehla namazwi ubabalela ngakho, akube sasikhanda isibusiso kodwa kukhanda isiqalekiso.